Father Lord, we thank Jesus. Oh, be lifted Above the gods. We lay a crown. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Be lifted, Lord. Be lifted Above. above all other gods. We lay a crown. We We lay a crown. We lay a crown. worship you. Be lifted, Lord. Be lifted Above. above all other gods. We lay a crown. We lay a crown. Worship you, Lord. And worship you. Glorious God. We praise your Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. Oh, glorious God. We praise your name. Be lifted, Lord, above. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. Be lifted, Lord, above. Hallelujah. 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 Be lifted, Lord, above. We lay a crown and worship you, Lord. Bakhona uNkulunkulu. Oh Jesus, Abanye balala bazela. egama likaJesu, Abanye bagula bafe bangcwatshwe. egama likaJesu. Kodwa losize kuye namhlanje. Hallelujah. Athi ohlabelelayo liselelo dithuna. Jesus. Athi ivukile ingwenyama. Egama likaJesu. Esizwe somndeni wakaJuda. Egama likaJesu. Uhlezi ngakwesokunene. Hallelujah. sikaNkulunkulu. Egama likaJesu. Lithi iBhayibheli phambi kwesihlalo sakhe Hallelujah. kuneyidalwa. Jesus. Zethula imikhele. Egama likaJesu. Sibeka phansi. Egama likaJesu. Sithi bayetha. Hosanna. Bayetha. Hosanna. Egama likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sinamehlo umzimba wonke. Hallelujah. Asithuli. Egama likaJesu. Sithi wena ungcwele. Egama likaJesu. Wena ungcwele. Wena ungcwele. Wena ungcwele. Wena ungcwele. Wena ungcwele. Ulungile. Shalamahaya. Ikalamosaya. Lithi iBhayibheli masithule thina kovuka manje amnikeza uthumo. Hallelujah. Ulwandle luyahlokoma. Oh Jesus. Lithi yena ungcwele. Hallelujah.
inyoni zezulu Oh Jesus. ziyaphaphazela Igama lika nazo Jesu. zithungwele Igama lika Jesu. akekho njengaye Igama lika Jesu. akekho njengaye Igama lika Jesu. akekho njengaye Igama lika Jesu. ushemba akafani naye In the name of Jesus. umangqonda akafani naye Igama lika Jesu. ulihanyana akafani naye Igama lika Jesu. akekho njengaye Oh Jesus. Shalamahaya. Ikolamosia. The name of Jesus. Thank you, Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Hallelujah. lawo manye amadoda ayalala Hallelujah. yena akakwazi ukulala Oh Jesus. amehlo akhe avuthemala ngabomlilo Igama lika Jesu. inwele zakhe zimhlophe Igama lika Jesu. ujengoboya bezimvu In the name of Jesus. akekho njengaye Igama lika Jesu. Shalamahaya. Tababasa. Ikapela khona Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. kuthiwa sisifike kuthiwa kwabizwa amasotsha bathi lo mqambi manga uthe uzovuka after 3 days Oh Jesus. yathi inkosi hambani yogada ithuna lakhe ukuthi Hallelujah. bangamntshontsha abafundi bakhe Oh Jesus. lithi ibhayibheli lami kwehla ingilosi phezulu Hallelujah. zafike zaphusha itshe Oh Jesus. bathi mabafika bathi bazohlola Oh Jesus. yathi ingelosi nimfunela nophilayo Hallelujah. kwabafileyo Igama lika Jesu. ujesu uvukile Igama lika Jesu. ujesu uvukile ujesu uvukile ujesu uvukile ujesu uvukile ujesu uvukile ujesu uvukile Ikodoshia kabosa. hlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Hallelujah. ngenzeka ngabuyanga nge-23 Thank you, Jesus. kodwa uyabuya masinyane ngenzeka ngabuyanga nge-24 Oh Jesus. kodwa uyabuya masinyane wena bambisisa lokho nalo Oh Jesus. wena ondinda kude phandle kwesibaya izwe izwi lithi Jesus. buyela ekhaya Shalamahaya. buyela ekhaya Kosanta. buyela ekhaya Ulamahanta kasha. akekho njengaye Thank you, Lord. athi obhalayo ngokufutha kwamakhala akhe Oh Jesus. amanzi aqoqana Oh Jesus. u-israyeli wadlule ulwandle olubovu Hallelujah. bahamba emhlabathini omile Igama lika Jesu. udlala amafu njengetende Oh Jesus. aphinda wakhibele njengenqola Igama lika Jesu. uhlezi ekukhanyeni Igama lika Jesu. okungasondela imuntu kikho Jesus. Ugwele! Bayonke Nkosi. Bayonke niwona phakathe. Bayonke ntwana lensindiso yethu. Makangabikho kanti ukhona. Makangabonakale kanti ukhona. Takaloma sana. Ulungile ngakhotsha kawe. Uphakame. Ugwele. Bayonke. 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 Ikodom tokoposheke. Shalanda. Ikona mahaya. Hamasata. Ikadashihaka. Ulungile akakhonje ngawe. azange ukhuluma ngegama lesonto Olamahaya. azange ukhuluma nomfundisi wethu esimthandayo Oh Jesus. sizokhuluma ngojesu wahlatshwa Hallelujah. wahlatshwa ehlangothini Oh Jesus. masinyane kwaphuma igazi namanzi Hallelujah. wathwesa umqhele wameva Oh Jesus. wahlatshwa ngapha nangapha waqeda wagebisa ikhanda Jesus. wathi baba Egameni esandleni likaJesu. sakho Hallelujah. ibeka umphefumulo wami Thank you, Lord. Thank you, Jesus. lithi ibhayibheli labe bamthuka bamkhafulela babona kwaqephuka amadwala Hallelujah. kwazamazama umhlaba kwaba mnyama ezweni kwabaleka ilanga libona umqalisi nomphelelisi ephela Oh Jesus. lona lisesekhona Hallelujah. nalo labaleka Oh Jesus. lasuka phambi komso bakhe Igama lika Jesu. abebamkhwaza bathi lona Hallelujah. impela Jesus. uyindodana Igama lika Jesu. kaNkulunkulu ophilayo Igama lika Jesu. uyaphila Igama lika Jesu. uyaphila Igama lika Jesu. Ngiyabingelela. Hallelujah. ngiyabingelela bingelela bonke abangcwele Thank you, Jesus. bakhona endlini kaJehova Thank you, Lord. asiphakameni sibe ngenyawo singasachithi isikhathi siya straight ezwini lenkosi
Ina kovela. Hallelujah. Shana mandela. Shata komenata. Handa brados kave. Ine mevilete. Shama mama santa. Bingelela bonke abafundisi abakhona. Abashiya amabandla abashiya emakhaya. Bathi lo mkhosi ongaka nathi uhlatshelwe thina. Nikhona bangcwele. Ngoba la siyakhona siyongena ngamagama amasonto. Noma ngaba lihliso into lakho libe nocarpet obovu phansi. Libe ne-air conditioner. Lapha oyongena ophethe igama. Owamkela uJesu njengenkosi nomsindisi. Likhona leli bandla. Hallelujah. Sizomemezela lo Jesu Oh, wahlatshwa. Jesus. Ozobuya masinyane. Oh, be lifted, Lord. Oh, be lifted. Apart. We lay our crowns. Worship you, Lord. Lo nkulunkulu esimaziyo ubalinwele zethu emakhandeti. Lo nkulunkulu esimkhonzayo uphunzisa imbabala. Izwi lakhe linamandla lingamandla. Lihluba amahlathi aseKhadeshi. Lenza okungenzeki kwenzeke. Abafile bavuka mefika. Abakhulayo baphila mefika. Wabumesekhona. Wenza umehluko. Be lifted. Master Jesus. Phakathi kwethu ikhona inceka kaNkulunkulu. All the way from Durban. Pastor Nhleko is in the house. So biza yena umfowethu eze ngaphambili. Azositshela lokhu uNkulunkulu asibekele kona namhlanje. Phakamisa izandla zakho ushaya amakhwele. As the man of God is coming to the fore. Shout hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla obukhona bakho kule ndawo. Baba uthi onamandla wonke lapho kukhona khona wena. There is fullness of joy Oh, Jesus. and there are pleasures forevermore. Hallelujah. Siyakubonga namhlanje sithi phakama kule ndawo. We feel your presence, oh God. And we know ukuthi masukhona uNkulunkulu wethu onamandla wonke sonke isimo siyakulalela. uNkulunkulu wethu onamandla wonke. We give you the praise. We give you the glory. We give you the honor. Phakama Nkosi. Phakanyiswa Jesu. Kule ndawo yasembalendle. We thank you that you shall be lifted. Njengenyoka ethuse yaphakanyiswa ehlala. Kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Uthe Nkosi uma sikuphakamisa wena uzobadonsa. And so Father, as we lift you up this night, thank you that you are drawing and pulling all men unto you. We give you praise, Lord, in Jesus' name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Singahlala phansi, amen. There is so much anointing in this place. Hallelujah. Kunogcobo olumangalisayo namhlanje kule ndawo. Nesicelo nje sodwa in the preaching of the word ngiyacela noma makuthiwa khona into efuna ukukhipha phandle uyibambe nje size siqede. Amen. That's just my plea. That's what I'm asking. Ngithanda ukubingelela bonke onyawonhle. Izingceko zikaNkulunkulu. Le kwaXhosa sithi izicaka zikaThixo. Sibingelele kakhulu abefundisi nomama befundisi sibabingelele egameni elihle lomfowethu uJesu. Amen. Amen. Sibingelele our greatest host namhlanje ubaba umfundisi uNkosi, who is a great man and a great visionary. Hallelujah. And siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye. I tell you, he is the voice in the kingdom.
and God is using him to restore the greatest revival. Amen. Tanini amen. Amen. And so these are our treasures in the kingdom. Masbona, such men rising to such standards, we value them and we take them as our treasures in the kingdom because God is using them to restore the ark. Thank you, Jesus. Sibingelele GKC yonke, siyabingelela ama GKC amahle. Hallelujah. Sibingelele Oh, Jesus. ibandla lonke siyanibingelela ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Kuyashisa namhlanje la. Ngibingelele naba online. My wife is watching me online and my children in the Lord. Oh, Jesus. Amen. I see you. As you can see me, I also see you. Amen. Ngicela sivule incwadi yeSambulo chapter number 3 verse number 7 and 8. It's Sambulo, the book of Revelation. Amen. The book of Revelation. If you are there, you can say amen. Amen. If you are not there, you can say Awangaku manje. Incwadi yeSambulo, incwadi yokugcina nci eBhayibhelini. Amen. Isekugcineni ayikho ekuqaleni. Let us read. And to the angel of the church in Philadelphia, write these things and say to he who is holy, he who is true, he who has the key of David, he who opens and no one shuts, and shuts and no one opens. I know your works. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For though you have little strength, have kept my word, and have not denied my name. Sambulo chapter 3 verse 7 and 8. Yes. Nakuyingelosi yebandla lasePhiladelphia loma ukuthi naku akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sika Davide ovula kungavali umuntu novalayo kungavuli umuntu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongena kuvalwa umuntu ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami kawuliphikanga igama lami. Father, we thank you for anointing tonight. We pray that you move, oh God, in a way that only you can. In Jesus' name, amen. Namhlanje ngifuna ukukhuluma about this powerful scripture, incwadi etholakala kwiSambulo. Incwadi yeSambulo bazalwane incwadi ejulile enama chapters awu 22. But the main thing engifisa ukuthi siyibambe ngayo ukuthi uNkulunkulu uyazambula enuzambula kuJohn. Ngamanye amagama siyafunda la ukuthi akusisi isambulo nje sika John, isambulo sika Kristu ezambula kuJohn. Mawufunda uchapter number 1 walencwadi uthola izibusiso ezintathu. Isibusiso sokuqala isibusiso sokuthi uyayifunda incwadi lithi ubusisiwe ofunda lencwadi. Mawufunda nje incwadi yeSambulo uyabusiseka. John Makano ubusisekile ke manje. Ungathi nje mawuhlangana nezinto nje obungayilindele this week ungayitshela ukuthi coincidence ngoba uvule nje incwadi yeSambulo. But number 2, isibusiso sesibili ubusisiwe mawuyiqonda, if you understand.
so makwa understand nje ubusisiwe. But isibusiso sesithathu isibusiso sokuyi apply in your life ukwenza njengoba kulotshiwe. That's the blessing that you get. But la esifunda khona, it's chapter number 3. Lapho uNkulunkulu ekhuluma khona ku John uthakalobele amabandla awu7. Amabandla awalobelayo, number 1 ibandla lase Ephesus. Ibandla lase Ephesus uthakalobele ukuthi ngiyalazi uthando lweni lokuqala. You have lost your first love. Bese tibuyelani kulo lolo thando lokuqala. Ngamanye amagama siyafunda la ukuthi kuyenzeka ukuthi usindiswe bese uba nothando lokusindiswa usafika entsindisweni luhambe liphole. But uthi uNkulunkulu ke, you need to go back to your first love. Ubuyele othandweni lokuqala. And makunywa ngothando lokuqala, uNkulunkulu mayethi asimthande akasho nje ukuthi asimthande haphazardly noma casually. Mayikhuluma noMose uthi you must tell them ukuthi they must love me with all their mind, with all their heart and all their soul. Bongithanda ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Thanini amen enkonzweni. So awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungenalo uthando noma ungashisekeli ekumthandeni. Awunisekhona bathandekayo. Sinabantu abaningi abafuna ukwenza izinto benzele uNkulunkulu kodwa bengamthandi. Kanti indlela ekwenzeni izinto for God iqala ekuthenini mthande. Now uma ekhuluma ngelina ngikhuluma noPetro uthi Petro uyangithanda na? uPetro aphendule athi yebo Nkosi ngiyakuthanda. Ethi yondla izimvu zami. Aphinda ambuzo kwesibili ethi uyangithanda na? Athi yebo Nkosi ngiyakuthanda. Aphinda athi futhi feed my sheep. Aphinda ambuzo kwesithathu ethi uyangithanda na? Athi oh wena Nkosi uyazi. uPeter wangena ukwesaba ngoba uyazi ukuthi maka wambuza kathathu kusho ukuthi mhlambe sekukhona into azoyisho ezophambana nale acabanga ukuthi uPeter uyayazi. But uJesu is making it a point ukuthi ambuze ukuthi uyamthanda yini ngoba uthi iqualification yokuthi feed my lambs isekuthenini uyangithanda yini. Angani noma niyazwakala bathandekayo. Ngamanye amagama ukwazi ukwenza umsebenzi wami, awukwazi ukunakekela izimvu zami ungangithandi. Awunisekhona bathandekayo. So uthi uNkulunkulu buyela othandweni lakho lokuqala. But uma ekhuluma encwadini ibandla lesibili, ibandla laseSimna, leli bandla uthi nina you are a persecuted church. Ni ibandla elihlaseliwe. It's a church that has been afflicted. Ngoba kuyenzeka ukuthi simthanda uNkulunkulu kodwa kube khona izinto eziyinhlupho empilweni yethu. Kodwa ngizwe iBhayibheli lithi inhlupho zakulesi sikhathi ayinakulinganiswa nenkazimulo esazokwambulwa kithi. Na uma kukhulunywa ngeinhlupho zakulesi sikhathi, you must know ukuthi inkazimulo ezokwambulwa akusikho in the future. But inkazimulo eyambulwayo yambulwa khona manje. Oh Jesus, hallelujah. Unesambulo ngoKristu, then kuyokwambulwa inkazimulo kuwe. Ugcine ubona inkazimulo ngaphezulu kweinhlupho. Oh Jesus. Awubazalwane. Hallelujah. uStefane bamkhanda ngamatshe kodwa in the process of that lithi iBhayibheli ubuka emazulwini uthi ngibona uJesu emile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Awunisekhona bathandekayo. Ngamanye amagama inhlupho azisho ukuthi kuyaphela ngawe, kodwa zisho ukuthi you can see something better and beyond what you are feeling. Oh Jesus.
Oh, somebody say amen. Amen. But number 3, ibandla lasePergamos akhuluma ngalo. Ngiyakulele esifunda ngalo. Lele lasePergamos ilela akhuluma ngalo uthi you are a compromising church. Ni ibandla nje elicompromiseayo. Awutshela makhaya ukuthi we can't be a compromising church. Yingakho kunale mvuselelo nje sizobeka izinto ngononina uma usesonweni nje sokutshela ukuthi isono nisekhona abathandekayo. Ongeyona intando kaNkulunkulu akusiyi intando kaNkulunkulu. Jesus. And somebody say amen. Amen. So uthi uNkulunkulu the compromising church must repent. Bese ekhuluma ukuthi khona nebandla ekuthiwa ibandla laseThyatira which is a corrupt church. Ibandla nje corrupt, ibandla eline corruption. But angikho lapho ngisebandleni elinye laseSardis athi kulona nina ninegama lokuthi niyaphila kanti nifile. Uyabona ke kuyenzeka kube phakathi ebandleni uyitshele ukuthi wena uright kodwa mawungahlangene nenkosi uJesu njengenkosi nomsindisi ufana naleli bandla uba negama lokuthi uyaphila kanti ufile. Hallelujah. Awunisekhona abathandekayo. Oh Jesus. And so uma ekhuluma nelinye ibandla laseLaodicea leli bandla uthi kulo nina ke inkinga yenu anibandi futhi angishisi. Uthi inkinga yenu nisivivi nje. Uthi kungcono kuba niyabanda. Awuyacula incandweni yathi mawubanda banda yathi mawushisa shisa. Ngoba uthi nibandla nje elisivivi nibandla elintukuntuku nibandla elilugo. Uthi ke kungcono beniyashisa noma niyabanda manje nisivivi. And ngoba nisivivi nje uthi ngizonihlanza. Hallelujah. Awunisekhona abathandekayo. Awutshela makanti you must decide. Funeke it's either you are hot or you are cold. But awukwazi ukuba on the fence. Awukwazi ukuba on the fence. Awukwazi ukuthi ngisakhuluma ngisashumayela ezikoleni. Ngangithi khona abazalwane ngangisafunda. Ngithi kunabazalwane nje abafana namaklabishi. Uyalazi iklabishi ulithola kuyo yonke indawo. Ulithola libe ishebe, ulithola libe isaladi, ulithola ngangisavangela ke lapho ngithi nje uma umzalwane akufuneki nje utholakala yonke indawo uba umzalwane oyisivivi umzalwane makubhenga uyabhenga makudunyisa uyadumisa asikwazi noma uyabanda noma uyashisa untukuntuku nje you are always on the fence. Nisekhona but emshadweni iklabishi likhona emncwabeni iklabishi likhona emcimbini iklabishi likhona. Angazi ngakhuluma ngamaklabishi namhlanje kodwa ngizosho namhlanje uthi uNkulunkulu phuma ekubeni sivivi ngoba uma uphila impilo yokuba sivivi uthi ngizokuhlanza. So it's either you are hot or you are cold. Be hot. Mina bengizoku-advise ukuthi be hot, be on fire for the Lord. Oh Jesus, hallelujah. Now, but la esifunda khona ukhuluma nebandla lasePhiladelphia. Leli bandla ke uthi ibandla elithembekile. Uthi this church is a faithful church and this is what I've come to declare. Uthi ke leli bandla ngoba ibandla elithembekile uthi ke tshela labantu basePhiladelphia ukuthi lowo oqinisileyo lowo ongcwele lowo ophethe ihluthulelo sika Davide lowo ovula kungavali umuntu lowo ovala kungavuli umuntu uthi ngiyayazi imisebenzi yenu bese ethi ngibekile phambi kwakho umnyango ovuliweyo. Somebody say an open door. An open door. Awukhuluma nthani an open door. An open door. Now uthi ngibekile umnyango ovuliweyo bese ethi akekho ngawuvala bese ethi noma wawunamandla amancane kodwa waligcina izwi lami wangaliphika igama lami. Now this is what I came to talk about as my subject tonight. Ukuthi God is setting for somebody an open door. Isihloko sami sithi an open door. Somebody say an open door. An open door.
Lord. Now, this is what I want you to understand. When God is in the business of taking you to the next level, He always uses a door. Oh, Jesus. uNkulunkulu ezokuyisa endaweni ethize njalo usebenzisa umnyango. Hallelujah. Akekho ayikho indlela eya ku next level umnyango ungekho. Oh, Jesus. Ayikho indlela eya ku next destiny umnyango ungekho. Hallelujah. Noma ngabe kuthiwa siyaphuma la, let me tell you, uma siphuma la ebusuku uzodinga ukuthi before ulale ungene emnyango. Oh, Jesus. Uzodinga ukuthi mawuhamba ngemoto ungene emnyango. Oh, Jesus. Uzodinga ukuthi mawungene officeini ungene emnyango. Hallelujah. Uzodinga ukuthi mawuya phezulu usebenzela ku 50 noma ku 7th floor ugibele ilift nomnyango. Oh, Jesus. Noma ngabe kuthiwa ugibela itekisi linomnyango, noma ngabe kuthiwa ugibela ibhasi linomnyango, Oh, Jesus. noma ugibela ibhanoyi linomnyango. Oh, So I'm Jesus. trying to tell you ukuthi yonke into ekuyisezingeni elilandelayo funeka kube nomnyango Oh, Jesus. ozongena ngawo. Hallelujah. Oh, somebody shout hallelujah. Hallelujah. Now namhlanje ngizokufundisa nje ukuthi kwinyango engizokhuluma nayo engikhuluma ngayo engifuna uyigade owokuqala umnyango kufuneka ubheke yilo mnyango ekuthiwa umuntu. Nkosi yami. Somebody say umnyango umuntu. Umnyango umuntu. The first door that you need to recognize is a person. Khona abantu bazalwane ongabathatha kancane kanti bayimnyango. Kunabantu awubazalwane, kunabantu namhlanje abangasebenzi hayi ngoba imisebenzi ingekho, ingoba kunabantu kuma powers, kuma positions of power abavale iminyango yemsebenzi. Ubona wena sekuqashiwe ungazi ukuthi kuqashwe kanjani kanti bavulela izihlobo zabo ngoba abantu they can be a door. Namhlanje ngize ukuzokhuluma nawe ukuthi angazobani abawumnyango futhi abagijime phambi kwakho bayokuvalela phambili. Oh, Jesus. Kodwa nangu uNkulunkulu ethi ngizovula iminyango evaliwe. Or somebody saying open door. An open door. So there are people that operate as doors. Kunabantu ongathi wena uyafika kanti kudala bekuvalele. Kunabantu abagifted namhlanje kodwa ama-gift abo baze babe depressed, babe ne-stress benawo because kunabantu nje abasebenza ukuvala iminyango. Kunezangoma namhlanje nabathakathi abasebenza ukuthi bavalela abantu iminyango. Bayakhwifa, bayagquma, bayakhatha, bayaphalaza. Kodwa namhlanje ngizothi noma ngabe kuthiwa bayivalile leyo mnyango, nangu uNkulunkulu athi ngizoyivula iminyango. Jesus. Ngegama likaJesu. Somebody say khona iminyango evulekayo na. Namhlanje ngizokhuluma ngeminyango evulekayo. Labantu kade baxoshwa bafonela bengalibamba ucingo lwakho. uNkulunkulu uzokwenza ukuthi kujike bona befonele wena. Oh, Jesus. Hallelujah. Nisekhona bathandekayo. Oh, Jesus. And you will know ukuthi sekuNkulunkulu manje. Ngegama likaJesu. Sekuyena ovula iminyango. Hallelujah. Awunisekhona bathandekayo. Oh, But Jesus. umnyango wesibili engifuna ubambe namhlanje is a door that is called opportunity. It's the door of opportunity. Umnyango wamathuba, umnyango wesikhathi. Uma ekhuluma ngalo mnyango umshumayeli uthi impi akusiyo eyabanamandla. The battle is not for the strong. Athi even ukugijima, the race is not for the swift. Akusikho okwabanejubane. Akhulume ethi even no wisdom to the wise. Bese khuluma ngokuthi khona umnyango bekiwe la okuthiwa it's time and chance.
lo mnyango make wawubona wawusebenzisa ungayibona udlula abantu abanamandla bekubuza ukuthi ufike kanjani la bese uthi I observed the door uNkulunkulu awuvule. I came to declare ukuthi khona amathuba uNkulunkulu azokuvulela wona in this revival. Kukhona isikhathi uNkulunkulu azokuvulela sona kule mvuselelo. I came to declare to somebody ukuthi there is going to be an open door. You are no longer gonna miss opportunities. uJesu ngelina ukukhuluma amazwi uyakhala uthi oh Jerusalem ngokuba nisazanga isikhathi sokuvakashela wena. Ngizosho njalo ukuthi ngoba sila omunye umnyango lo 2 weeks umnyango of time and chance and opportunity. Khona bazophuma la bengafani nento abafike beyona 4 days ago because they used the time and chance. Ungafani nendoda eyahlala for 38 years ngaseqhibini kodwa yangaphila for 38 years njalo kuzanyazanyiswa iqhibi njalo khona umuntu ophilayo kodwa yona yangawubona lo mnyango for 38 years. Lithi iBhayibheli kwaze kwafika la uJesu wayibuza khona ukuthi uyathanda ukusinda na yathi akunamuntu okungifaka. Awunamuntu kanjani okukufaka ukhona umnyango ovulekayo for the past 38 years. I have come to declare to somebody every opportunity that comes your way, every chance that comes your way, you are gonna possess it because God is showing you an open door. Touch 3 people, tell them I'm gonna use my time, I'm gonna use my opportunities. Use my opportunities. Hallelujah. Ekama lika Jesu. Hallelujah. But number 3, omunye umnyango engifuna ukukhuluma ngawo. Omunye umnyango engifuna ukukhuluma ngawo inhliziyo yakho. Tell my country my heart is a door. My heart is a door. Your heart is a door. Khona abantu abangenayo i-breakthrough namhlanje ngoba iminyango yabo imafindo findo. Your heart is your door. Inhliziyo yakho. That's why lithi iBhayibheli igade ngawo wonke amandla. Guard your heart with all diligence. Because out of it flows the issues of life. Inhliziyo uJesu mayikhuluma uthi bheka ngime ngasemnyango ngiyanqonqoza. Bese ethi uma umuntu ezwa izwi lami evule ngiyongena kuye ngidle naye naye edle naye. Buku uJesu ukhuluma ngesequence enye la. Uthi ngiyongena ngidle naye. So kukhona abantu uJesu uyazi ukuthi khona abantu abadla amagwinya. Angazi noma niyangizwa. Khona abantu abadla ukudla ongekho appetizing usakubuka. Kodwa uthi uJesu makwavula umnyango which is your heart. Wanginiki access to your heart. Ngiyongena ngidla amagwinya yakho. Oh Jesus. Ukuzube ngibe neexcuse yokukunika ibiliboto zami. Yabona impilo esiphila namhla bazalwane. Asiphili ngoba singcono. Awunisekhona bathandana. Uma siphila impilo esiphila namhla ingoba savula inhliziyo zethu. uJesu wangena wadla nathi poverty yethu. Wayesethi ngilandele. Masimlandela safike sathola ukuthi yena akadli poverty. Udla izinto engapheliyo. There is so much more. Emakhabatheni akhe. Kodwa ikhiya wokuya emakhabatheni akhe ukuthi uvule inhliziyo yakho. Tell my country open your heart. Lithi iBhayibheli umizwi likhuluma ningazenzi likhuni inhliziyo zenu. Lithi iBhayibheli amungu wonke umuntu akezwe lokhu moya akusoye emabandleni. Nisekhona bathandana. I have come to declare to somebody ukuthi once you open your heart, God is getting ready to take you to the next level. Once you open your heart, God is going to fix issues in your life, in your family. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
I'm getting there. Now, but another door, another door I'm aware of, it's the door that is called a vision. Somebody say umbono. Umbono. Umbono is a door. Let me say this again. Umbono is what? A door. Yeah, ngibona abantu kule insuku zonke izinto phela zimnandi zikumnandi kwa social media. Kumiswa abantu besifazane ngapha thiwa uyakholwa kodwa ugqoka kambi ubabone besuka egrouping ayoma ngapha baphinde bebuye kuthiwa uyakholwa kodwa akanamali. Phinde bebuye kuthiwa uyakholwa kodwa akanamoto. Let me tell you, ubona ukuthi bonke abantu bafuna izinto eseziset. Oh Jesus. Bafuna already made. Jesus. Awunisekhona bathana bami. Hallelujah. Kodwa ngizothi namhlanje awudingi umuntu already made. Udinga umuntu onombono. Oh Jesus. Because mayingaba nombono kuzovuleka iminyango Oh, Jesus. ivule umbono Hallelujah. imali noma ubuhle obengeke buyivule. Oh, Jesus. Somebody tell your neighbor, my vision is a door. My vision is a door. Amalika Jesu. But I want you to understand this. Uguti, another door that I'm speaking about, Jesus is a door. Hallelujah. All right, Aninsa. Ngithi mina Jesus is a door. Uma ufunda incwadi kaJohn chapter number 10, verse number 9. Uthi mina ngiumnyango. Elezulu lithi I'm the gate, but elesingisi lithatha from the original. Uthi I am the door. Uthi mina I am the door. Uthi mina ngiumnyango. Uthi ongena kimi uyosindiswa. Now ngifuna uyipictureisha lento ngoba uma ekhuluma uthi mina ngumnyango bese ethi ongena kimi uyosindiswa ukhuluma in a form. He's talking about the sheep here. Ukuthi there are sheep that are without a shepherd. Kunezimvu engenamelusi. Kodwa izimvu ezizophepha yilezo ezizoba nomelusi ozoyiholela emnyango. Mayifika emnyango zingena kulomnyango, lomnyango isibaya. Oh Jesus. Mayingena kulomnyango uthi then ziyosindiswa. Hallelujah. Bese ziyaphuma awubazalwane uthi ziyaphuma zifumane idlelo. Oh, Jesus. Ngamanye amagama uma ifuna ukusinda kumabhere nakumabhubesi funeke zazi ukuthi kunomnyango kufuneka singene kuwona by Oh, night Jesus. Hallelujah. ukuze sisindiswe. Bese ekseni siphuma ngawo lo mnyango siholo umelusi Hallelujah. asiholele emadlelweni Oh, akuhlaza. Jesus. Bese siyabuya futhi ntambama Hallelujah. sizongena kulomnyango. Oh, Jesus. Ingakho umuntu ekuKristu akabisafana nomuntu ovela avuke nje Hallelujah. aphume ekseni aye emsebenzini. Oh, Jesus. Thina siphuma la kulomnyango lapho esithola khona amandla osuku. Hallelujah. Bethi bevukile ekseni abasebenza nathi Oh, baguma baqhatha baphalaza bayifaka bayikhwifa Hallelujah. bayitshela ukuthi sizoshawa i-stroke make sahlangana nabo emsebenzini ngoba singama threat kube ukuthi siphuma komunye umnyango. Jesus. Sithi masifike emsebenzini sithi mkhulu ongakithi kunalowo sezweni. Sithi masifike emsebenzini sithi asikho isikhalo esibekelwe thina esiyophumelela nolimo olunokusivukela lunokwahlulela. Masifike emsebenzini bethi kanti laba benza kanjani sithi ongakithi uthe ngeke avuma unyawo lethu lushelele yena onamandla okwenza okungenzeki okungavamile okungajwayelekile. Uma sibuye ekhaya belindele ukuthi sizoquleka sifike ekhaya sithi siyabonga baba ngokuba siphunyukile ogibeni lomcuphi nogibe lwaphukile thina saphunyuka. Somebody shout an open door. An open door. I have come
to declare that Jesus is a door. Uma kwafika kuJesu usungena emnyango. Awunisekhona bathandeka. Inkinga abantu bawubukela phansi lo mnyango uJesu. Kanti wona mnyango oletha insindiso. Lithi iBhayibheli lami igama lika Jehova liwumbhoshongo namandla. Bonke ababalekela kulo bayalondeka. There is an open door. His name is Jesus. There is an open door. If you can come to this door, uthe bonke abeza kimi ngibanika amandla ukuthi babizwe ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Uthe makwafika kulomnyango akusekho ukulahlwa kulaba bakuKristu Jesu. Uthe makwafika kulomnyango uzothola ukuphila kube nakho ukuchichime ngoba mawungekho kulomnyango isela liyakufuna. Andithe iBhayibheli lami isela alizi kungokweba nokubulala nokubhubhisa, but nangu uJesu embalenhle, nangu uJesu esekhunda ezothi ngumnyango. Onke umuntu ozakimi makwangena kulomnyango noma bekuthiwa kufanele kufe in the next 5 days, you shall be saved, you shall be protected. Tell 3 people, I am protected. Don't miss Jesus. Kule mvuselelo sothi nangu uJesu evulile athi wozani kimi nina nonke enikhatheleyo nensindwayo ngizoniphumuza. NgizuJesu ethi mina ngiyumvini oyiwona wona ohlala kimi nami ngiyohlala kuye. Uthi lelo nalelo gatsha elithelo ngiyalipruna ukuba sithele kakhulu. Tell 3 people nangu uJesu eyumnyango. Hallelujah. Izothi nangu uJesu eyumnyango. Noma bekuthiwa bavalile bathi ngeke uzuphumelele, noma bangathi angeke uzube yilutho, batshela ukuthi ngifike emvuselelweni ngatshelwa ngoJesu ukuthi noma abantu sebevalile kodwa uJesu umnyango ovuliwe. Ngisazophumelela mina, ngisazophila mina, ngisazoba namandla mina. Lokhu iselingakubonanga, lokhu indlebe engakuzwanga, lokhu okungakangena enhlizweni zethu, ilokhu uNkulunkulu asazosenzela khona. Somebody shout hallelujah. Shalan pants. I'm getting there. Oh Jesus. Shila Bahaya. Ikolaboko seke. Ikodotoko poko seke. Ikodotoko posaya. Hila Bahaya. Amnendaba noma bakufakela imgoqo kwathiwa ngeke uphumelele. Namhlanje sizothi khona impumelelo. uJesu igama lakhe umnyango ovuliwe. Lowo mnyango akekho ongawuvala. uJesu athi yebo akekho ngathi khaba. uJesu evuma ithembiso zakhe zinguyebo zingu-amen, zinguyebo kuye zingu-amen kithi. There is a yes dimension, there is an amen dimension. I came to declare to somebody kunezinto owayibekelwa emazulwini kanye noKristu. uJesu sethe yes to your healing, yes to your deliverance, yes to your job, yes to your promotion, yes to your supernatural. Yes. All you need to do, pull something down, pull something
casting that. What are you doing? You are saying amen. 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 Ngibusiswe ngena. Ngibusiswe ngiphuma. I'm blessed in the field. I'm blessed in the city. I'm blessed in the country. Somebody shout amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Bahaya. Hallelujah. Hallelujah. Bekama liga chasu. Bekama liga chasu. Bekama liga chasu. Bekama liga chasu. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bekama liga chasu. Thank you, Jesus. Now, hallelujah. kuyenzeka kube nomnyango ovuliwe. Oh Jesus. Kodwa ungazi ukuthi ngingenwa kanjani kuwo. Let me take you through this then close. uJesu umnyango ovuliwe. Kodwa abantu abazi ukuthi kungenwa kanjani kulo mnyango. Namhlanje ngizokunika imemo yokuthi nayi indlela yokungena. Ungena ngokukholwa ngenhliziyo. Uvume ngomlomo. Oh Jesus. Ukuthi uJesu uyinkosi. Bese uyangena emnyango wensindiso. It's as easy as that. Awudingi ukuyoshiya indoda kuqala. Udinga ukungena ngokukholwa ngenhliziyo. Uvume ngomlomo. Bese uyayibona la okhona ukuthi ngaze ngaclean. Bese lokho obekuyinkinga kuyikathakela. Jesus. Let me give you this analogy. I used to say this. Uma ubona umuntu ehlupha nje excuse my language, eyidika. Niyamazi umuntu ekuthiwa idika. Umuntu ongcolayo nje umangcola. Manje sekwathiwa amaphara. Kodwa mawubona nje umuntu ohluphayo, uyaclean, uyakoropa, ungena akayikhumula icathula. Uhamba phezulu kwamanzi njengoJesu. But umuntu ohluphayo, I used to say this analogy ukuthi umuntu nje ohluphayo ongafuni ongazwani nokuba clean, ulala engagezile, uyabona ungena endlini enze noma kanjani, ufuna kuvele ungalokhu umthethisa uma nilokho eniphikisana, is the muzzle lokho ekufrustrate. Into oyenzayo nje uvela ushintshe yonke into endlini, ushintshe ufaka ucarpet emnyango la okuthinta inyawo uwenza ube mhlophe. Osofa bakho benze bebe mhlophe. Upende indonga zibe mhlophe. Umbhede uvela ufake into emhlophe, amashida abemhlophe, amaduvet abemhlophe. Uma ngena kule ndawo engcolile, awubisakhuluma wena, kukhuluma i-environment. I-environment iyona emphoqayo ukuthi ungakasho wena ukuthi khipha icathula ayikhiphe. Ungakasho wena ukuthi akageza. Make sangena kuJesu singena singcolile bese siyayibona le environment. Oh Jesus. Akusi environment yokuhlala ungcolile bese sithi ngihlanze Jesu nenze ngibe musha iguqulwe yami intando ifaniswe naye yakho. Oh Jesus. Tell somebody an open door. An open door. Now let me tell you, kunabantu abawubona lo mnyango, bathi mabawubona bangavuma ukuhlala esimene esifanayo ngoba sebewubonile ukuthi na umnyango uvulekile. Kwadingeka ukuthi bakholwe ukuze bangene.
Now, this is what I want to say. I'm taking you somewhere. Bartimaeus engaboni. Ungaboni kwa Bartimaeus. Angiyamazi uBartimaeus. uBartimaeus akusili igama. uBartimaeus isimo. Aningizwanga. uBartimaeus akusili igama. Igama elithi Bartimaeus lisho indodana yempumputhe. Indodana yempumputhe nje uzalwa uTimaeus. uTimaeus kusho impumputhe. So ubaba kaBartimaeus waye umpumputhe wazala indodana yempumputhe. So kunabantu abaphila ngezimo abazalelwe kusona, abaphila kuma conditions. But lithi iBhayibheli uma ebuka uBartimaeus wangavuma ukuthi afane nobaba wakhe owaze wafa assume engabonanga. Wayesethi ngizwile ukuthi kunomnyango odlulayo la. Wayesethi into ekufuneka ngiyenze ukuyoma ngakuwo ngime ngasendleleni. Ngizokwenzani? Ngizoma la ngasendleleni bese ngithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ngesikhathi ngithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele, ngifuna ukungena kulomnyango ngoba ingazuthi bafika abantu banginikeze ukudla, banginikeze imali, kodwa bakwazi ukunginikeza iside still angiboni. So wayesethi uBartimaeus ngifuna ukwazi bona ngokuthi ngithi Jesu ndodana kaDavide. Ngesikhathi ememeza lithi iBhayibheli iziquku zamthulisa. Ngesikhathi zimthulisa kwasho ukuthi umuntu asewubonile umnyango akavimbeki. The more bemthulisa is the more ethi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Lithi iBhayibheli iziquku esazimthulisa. Let me woza babungiba mfundisi ima ngapha ngicela umunye wesibili ame ngala. Nangu uJesu bheka kimi baba. Nangu uJesu umingala. Nangu uBartimaeus umingala. Khona wesithathe engimfuna. The third one, any male or female, run. Imali amfundisi. Now nangu nazi iziquku bheke ngala. Nazi iziquku. uBartimaeus uthi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Iziquku zithi thula. Ziyamthulisa zithi thula. Na uma kusakhuluma wena ukhuluma ngoba ubona lo mnyango ovuliwe, kodwa khona abantu abathi thula. Jesus. Lithi iBhayibheli kwasho ukuthi usezwile uJesu. Wayese uJesu wathi mtsheleni, watshela labo wathi mtsheleni ukuthi akeze. Laba debethi thula baphenduka bathi qina umisibindi. Umfundisi uyakubiza. Let me tell you, people can stop you when you call him, but they can't stop him when he calls you. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you, mangithi uJesu umnyango ovuliwe, ngisho ukuthi bazamile ukusithulisa, kodwa kuleli zinga esasikulona angeke sathuliseka ngoba sesibizwe umnyango uqobo. Wona osibizile awutshela abathathu ukuthi umnyango ungibizile. Mhlawumbe ungangivala kuseyimini engimemeza yena mase kuyena obiza mina. The devil is a liar. You can't be stopped. You can't be hindered. You are moving from power to power. You are moving from glory to glory. You are moving from victory to victory. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wathi mayifika uJesu wathi ufuna ngikwenzeleni, wamnika iblank check. Wathi ufuna ngikwenzeleni, wathi lo kuba ngibona, wathi hamba. Ngokuba ukukholwa kwakho sekukunikeza iaccess Oh Jesus. to an open door. Hallelujah. The door was open, but your faith gave you access. Oh Jesus. Now, I want you to understand this. I want you to understand this. It should be there. It should be there. Oh Jesus, I left it. Yeah, it's fine. I had bought lente fagwala. Kona lente fagwala. Ma niyawazi ama shop. Khuluma nami.
noma bekuthiwa ishow noma abe yini eCarnival City makune gospel concert mawuya khona ufika uthenga amathikithi bekutshele ungakafiki bethi ase fully booked ngoba asethengiwe nisekhona bathana mawusulithengile uba nethikithi kodwa ithikithi akusilona ezoliphatha ishow yonke ithikithi uzofika nalo nje lapha kwi-security i-security lithatha ithikithi lilidabule bese lithatha lento le lifake yona esandleni lento umnyango olandelayo Jesus. umnyango olandelayo kuvuliwe iminyango yaseCarnival City Jesus. kodwa kunama security amnyango achecka ukuthi ikhona yini Jesus. into yongena make wayiveza bathi uyabona ke mawusuyivezile ungenza noma yini ungangena ungaphuma uyochama abalokho bekuhlupha ngoba unento ethi wena nomnyango access. Jesus. Ngizothi mina your faith will give you access to a door that is already open. Hallelujah. Tell your neighbor you need your faith. You need your faith. your faith. Udinga ukukholwa kwakho. Namhlanje ngizokhuluma ngowesifazane owawumCanaanite. Elithi iBhayibheli bathi abafundi Jesu mthumela ahambe manje ngoba uyakhala ufuna usizo. Wathi uJesu uphi wayesethi mtsheleni ukuthi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeze izinjana. Lo wesifazane wavele wakhipha iwristband yakhe yokholwa wathi nezinjana ziyayidla imvuthuluka ewele tafuleni. Wathi uJesu angaze ngubone ukholo mngaka wayesethi ngena entweni oyifunayo. Abesifazane wayenesifo somopho lithi iBhayibheli naye wabona ikuko kodwa wangagcina ngokubona ikuko wabona uJesu emnyango ovuliweyo wayisethe enhlizweni yakhe mangathinta umphetho wengubo yakhe ngingaphila. Lithi iBhayibheli babekhona ababehamba noJesu kuyenzeka usonke kodwa ungayiboni imangaliso ngoba ukholo. Kodwa lo wesifazane wathi mayemthinta uJesu wathi uJesu khona ongithintileyo. Wathi ophetha usho kanjani uthi kukhona okuthintileyo ngoba sonke siyakuthinta. Wathi uJesu ngizwa amandla ephuma kimi ngizothi ukukholwa kwethu kuzodonsa amandla kusiphilise kuzo zonke izifo. Nangu uNkulunkulu ethi bheka mina uNkulunkulu ongcwele mina uNkulunkulu osinisileyo mina uNkulunkulu onamandla ovula kungavali muntu novala kungavuli muntu. Ngithi ngiyakwazi ukuthi uke wathembeka ekuthembekeni kwakho uthembeke noma unamandla amancane kodwa uliphikanga igama lami futhi awulishiyanga izwi lami kanjalo sengiyakuvulela umnyango ongenakuvalwa muntu. I came to declare there is an open door in your finances. There is an open door in your body. There is an open door in your family. There is an open door. You shall not die, but you shall live and proclaim the goodness of the Lord. There is an open door. Namhlanje ngiyamemeza ngithi nobe ngasebenzi before 5 days uzothola umsebenzi. Bazothi kanjani uthi there is an open door. I came to declare nangu uNkulunkulu ovula noma sekwavala abathakathi wazala abathakathi bevaliwe kodwa nangu uJesu othi mina ngiyavula emphalenhle kuyavuleka. Nangu Paul
bathi Jesu sokudumisa noma kunje, because make sakudumisa wena ukwazi ukunyakazisa isekelo, make sakudumisa wena uqhekeza amadwala, make sakudumisa wena waphula imsayiphuri nemsayitari yaseLebanon, make sakudumisa wena uphunzisa imbabala, make sakudumisa wena uyaduma phezu kwamanzi, make sakudumisa uvula yonke iminyango yejele. Namhlanje ngizothi yonke iminyango ezivalekile Somebody shout open door. Open door. Ilamoshika, ilakata, ikomoshata, ilabahaya. Kakamaliga Jesu, kakamaliga Jesu, kakamaliga Jesu, kakamaliga Jesu. Sakada shaka. Hallelujah. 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 Kodosha, kobosheke, ilabahaya, kolamashiko. Hallelujah. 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 Ilabahaya. Namhlanje ngizodila nokhondolo lakini. Namhlanje ngizodila neziqalekiso zakini zozala. Ngizothi uzoba oqala azovulekelwa iminyango, emake yavuleka angekho ongayivala. Sukumenza ngenyawo mntana. Hallelujah. Sababa yokwele. Hallelujah. Open door. Hallelujah. Thank you, Jesus. Open door. Shalabahaya. Open door. Thank you, Lord. Mfundisi wami uNkosi waza siyathandaza. Hallelujah. Sondela nceka uNkulunkulu. Open door. Thank you, Lord. Namhlanje ngithe ngifuna abantu abane special need. But the greatest need that you can have is receiving Jesus as your Lord and Savior. Ngifuna ukuthandaza nalabo nje. Bese nginikeza umfundisi uNkosi uze khuleka nabanye abanezidingo. But the first need engifuna ukuyikhulekela unesidingo sika Jesu. Uyitshela wena ukuthi unamabhadi kanti awukholwanga umuntu okunikeza iaccess. Ngicela uphakamise isandla sakho lapho khona. Ufuna ukuthandaza nawe. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Ngiyayibona izandla ziyaphakama. Ngisizeni bantwana basekhaya. Sondelani ibandla lishaya izandla. Nivele nisuke nize ngaphambili. Nine namukela uJesu. Akusophinde kube khona lutho oluma phambi kwenu. There's an open door. There's an open door. There's an open door. We're going to pray with you. There's an open door. Come on, church. You can cheer them up. You can cheer them up. Ningabakhuthaza. Ningabashayela izandla. Khona umnyango ovulekayo. Khona umnyango ovulekayo. Cela umfundisi wami uzobahola ngomthandazo bese ngizoma la. Then the group yesibili. Ngifuna ukukhulekela laba abathi mina izinto zami zimile nje. They are stagnant. Angisebenzi sengiwafakile ama CV. Sengiyifakile izinto but nothing is happening. It's an open door. But the third group I want to pray for are people who are going to seed their way to their harvest. So the third group, come bring whatever seed you have. And if you are trusting God for an open door. Let's pray. Siphakamise izandla thina siphambili bandla libalekelele. Nkosi uJesu ngiza kuwe. Wena uyisango
uthi ohlabelelayo isango lakhona isango lakho lisavulekile lisavulekile. isango uJesu Isango uJesu. ngiza kuwe Nkosi Ngiza kuwe, Nkosi. uthe yabeza kuwe Uthe abeza kuwe. awubavaleli ngaphandle Awubavaleli ngaphandle. uthe yabeza kuwe Uthe abeza kuwe. uyabathwalela Uyabathwalela. nansi impilo yami Nansi impilo yami. hlanze ngegazi lakho ngegazi lakho. ngiyakholwa ngenhliziyo Ngiyakholwa ngenhliziyo. ngiyavuma ngomlomo wami Ngiyavuma ngomlomo ukuthi wami. wena uyinkosi Ukuthi wena uyinkosi. wena uyindlela Wena uyindlela. wena uyiqiniso Wena uyiqiniso. wena uyukuphila Wena ukuphila. wena uyisango Wena uyisango. elingisa kubaba Elingisa kubaba. baba ngiyabonga Baba, ngiyabonga. izono zami ithethelelwe Izono zami ithethelelwe. bhala igama lami Bhala igama lami. encwadini yokuphila Encwadini yokuphila. sula igama lami Sula igama lami. encwadini yokufa Encwadini ngenzo wakho Ngenzo wakho. ilwiza impizami Ilwiza impilo egameni zami. likaJesu Egameni likaJesu. waseNazaretha waseNazaretha. baba siyabonga ngegama likaJesu. waphenduka kwesono esodwa amazulu waseNazaretha. ahlokoma In the name of nabo Jesus. beze kuwe uNkulunkulu wethu onamandla. themba lendalo yonke uNkulunkulu wethu oyingcwele. nabo beze kuwe Ngegama likaJesu. ngopheme wokuphephela waseNazaretha. nabo beze kuwe Ngegama likaJesu. wena wahlatshwa uNaziri ongcwele. ngenxa yezono Ngegama zethu likaJesu. nabo beze kuwe Ngegama likaJesu. wena wathwesa umqhele Ngegama wameva likaJesu. baba hambe nkulunkulu Ngegama likaJesu. bamathisa amandla Ngegama likaJesu. egameni likaJesu Kristu In the name of Jesus. waseNazaretha Ngegama likaJesu. sinqamula wonke In the amaketango name of Jesus. usathana abafaselawo Ngegama likaJesu. sivula yonke iminyango likaJesu. amadimoni In awavalile the name of Jesus. ngegama Ngegama likaJesu likaJesu. waseNazaretha Thank you, Jesus. yamkela indumiso Ngegama likaJesu. nasekushoneni kwelanga In the name of we Jesus. give you all the honor Hallelujah. we give you all the Thank you, glory Jesus. you are worthy to be praised Lord Hallelujah. in Jesus mighty name we have prayed. Come on, let's clap our hands for Jesus. Ngicela before nisuke, oh nango sisifela lapha. You'll go this direction. She'll talk to you for a moment. Singahamba sibashayele izandla besahamba. Ngicela besibili laba bathi thina we have a special need. Angisebenzi ngiyagula. Something is killing me. We want to declare life that will kill what is killing you. Ngicela ugijima uze ngaphambili. I want to pray for you. I want to pray for you. Have a special need. I'm just going to touch you. Nomfundisi uNkosi is going to touch you. Believe that as we lay our hands on you, something is taking a turn. Lemvuselelo izele ukuthi kusindiswe abantu. Kodwa ngaphezulu kokusindiswa kwabantu, izele ukuthi abagulayo baphile. Izele ukuthi abasempofini baphume bompofini. Namhlanje sizokhuluma imangaliso, miracles, signs and wonders. Oh, abanye kunamademoni azobashiya namhlanje. Namhlanje you have been tormented by bad dreams, by demonic spirits. Unemoya efikayo njalo